wesizwe ugwaza ngoPastor Zondo owayedume okhozini okhethweni olubhekwe ngabomvu. Iqembu Umkhonto Wesizwe Party lijube uPastor Sithembiso Zondo owayedume ngezinkulumo ezakhayo okhozini ukuyoqinisa umkhankaso wokhetho lokuchibiyela olusogwini. UZondo ujutshwe nabanye abaholi abaqavile baleli qembu okubalwa kubona noJudge John Hlophe. UZondo waxoshwa okhozini ngo-2015 ngemuva kokuba intombi yakhe yamshutha enqunu maqede yasabalalisa ividiyo yakhe ezinkundleni zokuxhumana, nokuyilapho ayebonakala ephithizela nocingo endlebeni kanti ubuntu bakhe babuhlezi obala. Lokhu kwenza i-SABC yanquma ukumxosha ohlelweni iVuka Mzansi Breakfast Show ayeyenza noLinda Sibiya oseku-EFF. Nokho leli sonto i-MK Party ikhombise ukumethemba njengoba ephambili kwabasemkhankasweni wokuba inqobe uWard 24 ongaphansi kukaMasipala iRain Konyane. Usolwazi Thami Mkhize we-MK Party KwaZulu-Natal uthe bakhankasa kuzona zonke izingxenye zesifundazwe ukuze banqobe lapho kuzobe kukhethwa khona. UZondo uyingxenye yabafundisi abaku-MK Party abasebenza nathi, yingakho ejutshwe nabanye izinsuku ezimbili kuMasipala iRain Konyane lapho okunokhetho lokuchibiyela khona, usho uMkhize. UZondo akatholakalanga ukuba aziphendulele njengoba izingcingo zakhe zombili bezivaliwe. Lolu khetho lokuchibiyela lusezifundazweni ezinhlanu okuyi-Free State, iKZN, iMpumalanga, iNorth West neGauteng. Lolu khetho lokuchibiyela lugaqelwe amafolosi angu-80 namaqembu ezepolitiki angu-15. KwaZulu-Natal, ayisishiyagalolunye amawadi okuzoba kugadelisana kuwona i-ANC, i-DA, i-Action SA, i-MK kanye ne-IFP. Kwenzeka lokhu nje i-MK Party isanda kunqoba iwadi eNorth West eMarikana. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.